uphinde uyinuke uye esikoleni ndawo yakhona ngikufuna ufundile nyakaza ungenza isilimi hamba ke hey wena awutsheleni nomthetho wakho uyazi amazi umthetho khona igeneration yamanje lezi zinto enichofa wagcina ukuphakela inkukhu zami last week unesibindi sokusho zifileke manje inkukhu zonke esibayeni zifile kodwa azezingane nkosami kodwa umgilane lo mntwana ngiyaxolisa akusizi ngeke savunga yazi ngangithi mina sizobulawa uphenyana okanye ilezi inunu lezi ezidla inkukhu bengazi ukuthi wena nono umntaka dadewethu uzobulala inkukhu zami zonke ngendlala kukhona ukudla gcwelini izinto enichofayo lezi uma nibuka zona nje phela kuphelileke uma nibuka zona kuphelile ngaze lo shona ilanga nichofana lezi zinto Nkosi yami uyabona ngiyamqalekiso wakhanda lezi ingcingo zene zingena amabhathini hayi awusazi manje inkukhu sinqunu umlomo manje sifile inkukhu file omakhelwane bahlekisa ngami manje bathi angazi isiqalekiso noma yini zibolile manje la bese kuzibulawa endlala kulona uphenyana indlala uqotha ukuboya ziphelile inkukhu zami mina ngathi kinto wena ovuke ekseni before esikoleni uphakela inkukhu kodwa ukwenzanga lokho nomntana awukwenzanga mntaka dadewethu kodwa Nkosi yami awu ikhona indlela engaqotha inkukhu namangazi kodwa uma zilambile zenze njalo uyabona nje mina ngazi ukuthi yini umsebenzi engizokunika wona ngoba even izitsha awufuni ukuzigeza zihlala kusengiziza zibone awufuni ukukorobha awufuni ukwasha amafastela nobhokoza ufuna ukwenzani Nkosi yami ufuna ukwenzani tshela mina uyazi uthini ngisafuna ukwasha umoya kantshela ukuthi awuqasha no kusebenza semdala kahle wena ngizokusakaza ngathi mangithetha angifuni ufaka unyawo uyokhuluma indoda enjani webhokoza ungafaka unyawo wena athemba umusukusineka lapha wena next time mangithi phakela inkukhu uzoziphakela lokho ngizothatha umbhede wakho uwolala nazo khona ekuseni uzokhumbula ukuthi zilambile inkukhu efile ubheke kahle mina ngujubhili kayi1 hajubhuli webhokoza lalela kune message engenile sizwana ngifuna ungifundele yona ngoba uyangazi nginenkinga emehlama nenkinga izibuko lezi angizona zokufunda so angifuni le ndaba elayo yabantu abadala wena uzongifundela wona kodwa uvala amadlebeke ufunde kahle imacupha zami sikanjani uthini uthi ngivala amadlebe Bokoza kodwa khosami kwabanjani lento ilula nje isimple uthatha izandla lezi uzifaka la uzingci bese ufunda lo mina ngizwe ngiyakuzwa kodwa ngi-understand yini unga-understand la Bokoza kanti yini niyele esikoleni kahle ngoba isimple lento wena vala amadlebe ungifundelele letha kuphela kodwa mufunda usukufunda with understanding cha wena into ezomela hayi wena ayizovento emele uyi-understand la imina ofundelwayo wena ufunda nje ukuthi kubhalweni la kule message kuphela nje kodwa mangifunda ngizo-understand cha ngiyayitshela ngithi mina unga-understand wena uzovala amadlebe wena u-understand lo uvala amadlebe ngivale nengqondo cha amadlebe umele wavala ngithi uzoba emadlebeni amadlebe umele wavale ufunde lento kuphela nje bese kwakuphela yebo ngizolala novikimpi ungakhohlwa ukufakela unkosikazi wakhe amaphilisi okulala ya relax ku-right simple buhlula lento azinabhokoza mina ngikwazi ukunjani awufuni ukusebenzisa lokho kodwa wena lo wenza lento le wenzeni manje angizwanga Bokoza ngithe vala amadlebe wena wenzeni ngwavalile nje
Why ngibuze into engibuza yona pho? Yini oyizwile kahle kahle? Khuluma mfana uzweni. Angisho 30 seconds akho ngithe vala amadlebe. Wena awavala amadlebe wenza okwakho. Awavalanga lamadlebe wena. Ngwavalile. Pho yini leto ngibuza wena manje? Asidlule. Hayi. Awavalanga amadlebe wena. Yini lo ufuna ukuyibona? Tshela mina yini lo ufuna? Awuzwa hlala ngikutshela into eyodwa njalo ukuthi ake wenze nje into oyitshelwa yona. Wena awuyenzi. Ngithe vala amadlebe manje ngoba le letter le yabantu abadala uyifunde. Wena wavala amadlebe. Usungibuza imibuzo engayazi. Ufuna kuthiweni? Ufuna kuthiwa hayi uMakaBhokoza Nkosi yami ukhohlakele unonya bangibize ngamagama bangisho ngayo yonke into ongayicabanga. Hayi kabi kanti akukho njalo. Mfana uyifundile lento le wayilalela noma uyifunde kuphela uvala amadlebe wangayizwa? Ngifunde ngavala amadlebe ngangayizwa. You understand? Uqinisekile? Ngiye ngithole Bhokoza ukuthi uyizwile lento. Ngiye ngithole ukuthi uyizwile mfana wami bheka buka. Ngimfunge ubaba uzongazi nguba wena. Uzongazi. Khona ungakwazi. Yini ngathi ngiyini ngikusole nje. Yazi ngizobala kahlanu. Ngizobala kahlanu. Ngikubuze ukuthi uyizwile yini lento ekade uyifunda la. Uma washiya answer wrong ngizokuphendula imbuzi. 1 Saqala. 2 3 4 Ngizwe kancane. Wena angisho ukuthi uzwe kancane ini? Yini oyizwile? Ngizwe kancane. Uzwe kancane ini? Uzwe egcine noma eqaleni? Phani nendawo. Ngicela ngitshela ama-details uzweni. Ngifuna ukuklapha Bhokoza ngikuklaphe iphume yonke lento oyizwile iyobhakazeka lapha ngoba ngibe ngikufuna ungezwa ngathi ngifuna uNkulunkulu wami kodwa ngenzani? Uzweni? Ngizwe ukuthi wena udinga amaphilisi esisu. Okay. Ngiyabona ukuthi lento sifuna senze sibe simple. Choose one. Ufuna uba imbongolo, imbuzi, isikabhu, inkukhu okanye isele? Ufuna ukuba umuntu. Hayi awungizwa. Angibalanga umuntu la. Ngibale 5. Right ke ngifuna ukuba umlungu ke. Yazi wena. Mengezwe ukuthi umfowenu uyazi ngale ndaba. Ngizoku qhubeka wenze into oyenzayo uyekubulala indaba zabantu abadala wenza into otshelwa yona man. Wenzani? Buzi drink. Hayi. Pinsel. Uyazi nina pinsel. Nina anginazi nabanjani. Kanjani? Uma kuthengwe i-drink like aphatha uye efrijini uyathela phatha even ejuice manje uma khona oqulekayo la sokwenza njani somphuzisana Hawu i-acid lena. kusho ukuthi i-acid kona lokho ke for the fact ukuthi i-acid le angeke uzuyiphuze uma uzimile uzokutshela ukuthi uyiphuza nini uzoyiphuza makushisa futhi nalapho ngothi ufuna kushisa kakhulu hayi hlukana ngeke phela hayi singaphela lo thulise ngikuthenge nje akapheli nehora ngikuthumile ngathi uthenge kodwa buku usulapha mina ngisaphuze kanye Bhokoza ngisaphuze kanye le Nkosi yami hayi ke nje i-drink Nkosi yami ungayiphuzanga uzodliwa yini hayi kodwa Bhokoza niyahlupha nani ngeke uphuza itiye nje nawe ufane nami phuza itiye Jesu ungamfaki uJesu uyashona hayi noma ngeke la ngizila ngachisa kanjani uphuza drink phuza amanzi Bhokoza uNkulunkulu wasinikeza imvelo wathi nansi hlukana nje ne-drink yami hlukana nayo phuza amanzi hamba uphuza amanzi ezingane ziphuza amanzi wena ufuna ikubunjani hayi hayi hawu
Siyabo, hayi mina ngiyazobhokoza ngosami mina ngathi ukuthi kwakhala nyonini kulezi ingane zamanje. Ngoba ngezihlukane nje nefriji lami. Ngeke phela. Ikhike phela. Hayi suka. Ngathe ngikhekhe la. Ngenila ngithi ngiyamzama ukuyibirthday leli lindinga leli lasespa. Ngabona hafu ngagcina ngokulisika nje kanye. Imkhuba yobhokoza zakhe. Ha? Hayi singaphela phela. Siyabonga. Mhlamba ubona kahle nje ukuthi yakhe isincane ngayiqeda ifaka nini. Hawu. Angithi wena ngiyabonga angisaboni inkosi yami. Ngiyasho ukuthi ngeke. Izibuko zami. Usuzincangela. Ngiyayibona le mikhuba yakho. Ugijime ungithathela izibuko ngalendlini ubona ukuthi angeke. Ngiyabonga ke bodaki. Ngiyabonga kodwa phuza amanzi la ibhuku uzophuza kusasa. Kodwa kiweda ke ithi guqubele shuthi mhlambe uyiphuza ngale wakusasa okanye ke ngomgqibelo. Bese bhokoza mntanami ke uhlukane nje neziphuze ezibanda. Uphuze nje amanzi nje ewodwa. Organizo. Mina ngifica ngizongibona kahle. Babhokoza wena. Ufunani ngempela usukhulise izikhuphu zami? Hayi bengicheck ukuthi ayikho niqanda la. Ucheck iqanda? Khona uzolifrya ma. Ulifrya ngamagama athini? Akukhona ukudla efrijini. Ufrya amaqanda ezinkukhu zami ngamagama athini? Hayi. Azike nami. Ingakho nje sinezinkukhu ezintathu la ekhaya. Wena uheshanela udla amaqanda. Sisalele lezi nkukhu ngoba phela sizacike zibo azidli lezi nkukhu zakho lezi. Zizacisa wena, engathi wena udla amaqanda azo. Zizacisa wena. Amaqanda amakhe laphi nokuthi inkukhu zacike. Kanti le nkukhu ifika lamaqanda mase iyawadla futhi yona. Uyathanda ukuphawula, ngikuzokubhiliza. Uyathanda ukuphawula. Ngithi hlukana namaqanda ezinkukhu zami. Awoma, iqiniso mina. Wena uyathanda ukuqala inkulumo phinde ungayigcini. Yathi wena usungithatha kancane ngiyabona. Yaba wena ufunze uvusi uncashi nila. Angikwazi ukuthi ungenwe yini ukuthi ufunane emaqandeni ezinkukhu zami. Usuyajoja wena uzovela ngifanele amaphoyisa manje. Hayi. Ungayenzi lo nto mina ngifuna ukuboshwa semncane kabi ma. Semncane. Hlukana ke namaqanda ezinkukhu zami. Hlukana nje nawo. Soxabana umthetho wakho. Azenze zivule izikolo. Ngikhathele yini? Habe. Sengifonela ubaby manje. Hello. Yasithanda. Belunjani usuku lakho la izolo? Engikukhumbule. Ngathi singabonana namhlanje ngikuthanda. Ikema nje uma. Ni-ajethu. Njalo nje uhlale njalo ekhaya uhlale nginenkinga. Lapha inkinga encane. Awuda manginawe kumnandi kusweet yes. Yes. Thanda ukudlula lo mama lo. Ayisingambali kuvusi nekhanda elikhulu. Thanda yezo singabanaki lapho sihlale sibabili sihlale sithandana. Ngiyakthanda yezo. Thanda ngize ngalova nasesikoleni ngisesikoleni othisha bayo kuyiloku shopping. Ngize ngalova ngifuna ukubonana nawe yezo. Understandile vele uma yazi nama akamselana nesikole nje. Yela. Ulove esikoleni. Ungengislima. Ma uhlala isikhathi esingakanani? Ngibuza umbhedo umuntu uhlala esikoleni. Angimina ngedwa ucuthayo la. Makwenzeka izinto nawe ungicuthelile. Usakhumbula ungicuthele ngithandaza. Azi. Haks. Ufuna usesikoleni. Angifuni lutho. Ngithi esikoleni mfana. Esikoleni azi ngadlala wena phela. Letha kule phone le grounded ke manje uphinde inuke. Uye esikoleni ndawo yakhona. Ngifuna ufundile. Nyakazi ungenza islimi. Hamba kwena. Hey.
Okay. Konje ngicine phezulu. Okay. Yazisa uhlelo nyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Ujobe uNkulunkulu wakho akunika zona. Ungabulali, ungaphindi, ungebi. Ungafakazi amanga kumakhelwane wakho. Ungafisi indlu. Awu kwangiphinda futhi lokho, kwangiphinda futhi lokho. Uyabona ke lezi zinja lezi zingijwayela kabi ke manje. Ziyangijwayela. Ungafisi indlu hayi. Ubona ke manje enough. Wethu mali. Uyabona nje indaba yakho. Angazi ukuthi ngenze njani. Serious. Ngenze njani? Ngibiza abakwaSPCA noma ngenze njani? Lezi zinja zakho lezi ezikhonkotha lapha eminyango ngenze njani ngazo? Hayi bo. Zama ukuthi wenze njani? Hayi ngeke madoda phela ngeke ngithi ngifunda iBhayibheli lami la akusenzeki ukuthi izona nje ziyakhonkotha kanti nayizona ebusuku bekuyiso leso. Hayi madoda ngeke zama ukutholisa. Wangibuza ukutholisa kanjani noma ngikuthulisele mina ngikuthulisela phela nankinga. Yabo uma singathuli in the next 5 minutes uzongibona ngifana ngujubile yiwani mina ngibhena ngisinzanga. Ungafaka sengifundile. Ungafisi indlu yomakhelwane wakho, ungafisi umfazi umakhelwane wakho. Yabona ke. Hey ma. Hey. Wenzani lapho? Ngiyadweba. Udweba umsebenzi wesikole. And reading notes. Casha, wenza kahle uphasi. Mina ngifuna udokotela la. Yebo, nazama ngibone izinto njani amafu. Yini man? Tophokoza. Wenzani ngempela? Dweba amaphathi abalekile. Abaphathana. Yini abalekile la? Abaphathana yini odweba ngempela? Kwangihlanyisa. Ma. Always. Bese ngiyalingwa. Yazi usho ngeqholo. Ngiyadweba. Yini edweba amanyala la ungabona la yini edweba la? Amaphathi umuntu osifazane la technology le. Technology ukuthi njani? Technology sinjani? Sifunda ngani abantu besifazane. Nokuthi how ukuthi ningikhande kanjani mina noVusi. Ngize ngiyabona nje vele ngidide ngifaka uVusi kuyona umuntu esikhulumayo. Iyo yonke imiphumela yaVusi le. Ebhokozi iyo yonke imiphumela yakhe le. Mama, asikhohle la asizila. Njalo masikhuluma nawe, ithi uyamthanda uVusi. Njalo wengane wangiphuma ehlokweni. Ngithi mina wadweba amabele manje isazini lesikole. Wenze njani? Ma. Mina ngize ngispell technology. Life science. Ayikutechnology nje. I mean kona lokho. Science. Angikuthumela nesikole uzodweba abantu benqunu. Ubafundisa nje kuthule isikole sakho. Abona ke manje sesogcabana ngempela sicabana. Mangenze isiphukuphuku. Akekho uthisha athi sisile kahle lekhanda ifundile. Edajuwethile ezofundisa ingane yami amabele, eyami ingane.
Hayi ngafuna ucushuza inkukhu mina ngoJob lika1 buka bheka ngizomgqubuza. Ngitshela ukuthi uthisha ubani lo ufundisa wonke lo mkhuba. Ngangibuka ngalawo mehlo mina ngibuka buhlungu ngithi mina ngitshela ukuthi uthisha ubani lo ufundisa imikhuba ngibididile naye manje Thisha uvusi. Yazi ngiyalingwa. Ihle phone. Ngifuna ukubafonela. Yabona namhlanje uzongazi. Kahle ihamba. Musuthi kahle ihamba. Ngifuna ukuthi bathatha ilungelo lokufundisa ingane yami mina amabele. Oh, about that. Continue. Call them. Ring. Bazongithola kahle. Ya, Ungasho-ke mina ukuthi ngila. yebo. Umzali kaBhokoza ke impela lo. Nginenkinga la, ngibhizi la endlini yami. Umntana nami ekitchen udwebana nemkhuba. Udweba amabele imtsintsila yonke into ongayicabanga. Uhlekani? Wethisha ngithi uhlekani mina. Uyaphi wena? Uzohlala. Mama uzongishaya. Ngithi uhlekani? Lathi ngizofika lapha esikoleni ngihlabe ngempama. Uthatha ilungelo lokudesela umntana nami. Sengize ngikhulume ngendaba zokudayisa. Uthatha ilungelo lokufundisa umntana nami imkhuba. Ubhalile phela la udwebile nangu umuntu wesifazana unqunu. Kudwa kwathiwa breast, kwathiwa private party, kwathiwa hips. Yonke lento le angiunderstand. Cacisa. Into kumele nifundise. Lalela la. Ningamfaki udepartment lento. Ayikho umuntu engangayisayina leso sikole ngathi mina umntana nami akafundise yonke lento enimfundisa wona. Mina umntana nami ngifuna nimfundise imaths. Nimfundise into ngifuna udokotela into enesithunzi ayonke le ningenzisa yona la. Oh, uzoba udokotela ngokufunda yonke lento lemkhubeni ngimfundisa yona. Ngangitshela ngehlisa umoya, ngangitshela. Hayi, mawusho njalo ke kona ke. Kodwa ke mina ngiunderstand yonke lento eninzayo la. Sekuphelile. Sathuyeka. Suzwile nawe. Phelile ma. Thank you. Wajabula ke ngoba egcine yena. Laba kayikhonjwa. Hlizi. Uyangizwa injani manje? Baba Nkosi yami, ubuya nini ekhaya? Phela angithi uthe uzobuya kuleli phasile. Manje ngiyabona ilidlulile kanti nangoDisemba uthe uyabuya. Hawu ukuthi ungenzani sekaSibhokoza Nkosi yami? Vusi. Ushiyene ubani ingane zakho ukuphi? Ngoba naseGoli bathi awukho mangibaphathisa. Hayi bonga ngitshethi ngehlisa umoya. Uyangizwa? Othi ngikhulume Hayi. Uzuyibiza ihlo ngobhaka. Futhi thula ngisakhuluma naye. Loyo wahluleka ukukhuluma nawe la eswini. Ayikho into azoyikhuluma nawe lo muntu. Ngathi ehlola ukukhuluma nami. Hayibo. Uyangizwa? Sezakhula phela lezi ngane Nkosi yami. Awubuye eGoli noma phela. Wena uthule. Kanti sikhuluma kanjani? Sokubhibiza. Sengiyahamba. Hayi hamba vele, hamba. Uyabona ingane zakho zifunze wena manje uwena lo ngabuye ekhaya. Ngangitshela ukuthi ngifundisa ngihlonipho ngoba wonke lo wenza lento. Kwavele wayivala umuntu wakhona. Kodwa ungenzani uvusa Nkosi yami ungenzani? Ungibukanisa nezo. Ngizokubhibiza mfana. Ngizokubhibiza. Kodwa ukuze wabanjani uyabona ngathi uvusa ungishene ingane zingamahlongandleni. Azingazi nokuthi zingiyini. Ngabona ungabi nandoda endlini. Kunjena ke. Kunjena nje. Impilo yami ke injena. Hayi mina ngiyazi lento ngempela. Kuzomela nje ngihambe ngiyobona inyaka ngimbone uvusi la ekhona. La ekhona ngizongena. Ngiyagalakada la ekhona. Ngingadlala yena nguJob lika1 mina angibhenyo. Angisinsango. Ngiyobona inyanga mina. Ha. Uyabona ngisibhokoza mntanami njengoba sila sizobona inyanga. Ubaba wakho angishiya. Eqeda nje ukungimithisa. Manje ke ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi kahle ngempela. Asingithole.
Amama etholakala kumelafi. Nje, Umuntu oyedwa manje. manje uzothini-ke manje uma ukuthi afe? Sokwenziwa ubani thina? Usegula mina. Hawu. Awunjalo umuntu onjani? Hayi, ubaba wakho wayemuntu nje, wayindotshiyana ngoba wayeyithanda zona iy'ntombi. Kodwa-ke into engxa kakhulu ukuthi uvele wahamba ekhaya ewumuntu ofuna umsebenzi eGoli. Manje uyishiya nani nje ubanazi ukuthi ngiyahlula. Ngingaxela ukuthi akasabuyi ngani ukuthi mhlawumbe wafa noma kwenzekani angazi ngoba ngaleziya y'khathi zathi iningi izimeni ezazenzeka, kodwa sikho-ke lapho la sizofuna inyanga, yabona. Ngathi kungekho umuntu. Hayi, yehlisa umoya, ungathathi ngihamba. Ungathathi kancane inyanga uzoba nenkinga. Nongoza thina-ke sikhona njengamanje, mina ngihamba nomntanami noJubhili, ngihamba naye kundodana. Size kuwena. Ayihlala isikhathi. Hayi, ngibekezele. Nongoza, sorry ukuthi ngomezulu ukuthi phela ibongo ziyadida la siziyaleliwe kwathiwa wena ukwazi ukuveza i-magic mirror, isibungu, izinto ezisazokwenzeka nesezenzekile nezenzekayo. Manje sofuna ubaba ekhaya wahamba impela. Iyahlupa le ndoda. Hayi, usakhuluma abantu abadala njengamanje. Mncane nje. Hayi, ngizokubhibhisa. Kunjalo-ke wena Nongoza Nkosi yami, siyacela ukuthi angisibulise ngoba asimazi ukuthi washonaphi uVusi. Asimazi wangishiya nomthwalo njengobona nje nawe. Mina-ke nginaso isibuko, kodwa akusiso lesi nisicabangayo. Mina-ke ngisebenza ngendloka yamanzi. Hayi bo, Nomgomezulu usho indlondlo yezindlondlo le impela inyoka leyasemanzini. Hayi, soke sibone. Mabili. Manje. Amehlo. Oh. Hayi ma. Kuzomele ngibeke izandla ukuze le nyoka izongikhombisa lento ebifunayo. Oh. Sisoft futhi. Hayi bo. Hayi. So far namhlanje isizindadini. Vuka. Nansi ngesikoleni njalo. Isikole somnuka yini indaba? Awuvuke manje. Hawu. Sisenyangeni ugcine kwenzakaleni. Hayi ngibonile esabisayo enkulu yezwa. Ngizokhuluma phela kanjalo. Uzokhohliwe isisenyangeni lana. Hawu Nongoza Nkosi yami. Ubungasho ngathi kusetshenzwa kanje la ekhaya. Uhlekani. Nongoza Nkosi yami umxolele. Siyabonga sisibona kodwa into engicabanga ukuthi sabona amabhilidi nje manje. Sabona amabhilidi angikwazi ukuthi akuziphi indawo. Angi-understand. Ngisacela ungicacisele ngoba phela into ebesize ngayo la asimbona ngisibona amabhilidi kuphela. Sabisi Ukuthi ngibona amabhilidi akusindaba yami leyo. Imali yami. Awu Nkosi yami Nomgomezulu, imali yakho siyithumele nge-EFT nje. Ngisiza
seningiphumelela kwami. Into eseninze ngani isiphelile. Awuwaphela nje kanjalo. Hayi, kulungile ngoma ezulu Nkosiyami. Sesihambe. Hayi, ngeke ngihambe nawe endaweni yokuthi. Nkulunkulu baba, ngiyakhuleka kuwe ngithi Nkosi yami sengikhathele Nkosi yami, ngiyamcela uvusi. Ngicela ufuna uvusi Nkosi, ngicela ubuyise uvusi. Ayikho into engayihambanga, azikho inyanga engazihambanga abathandazi ngisho isifundisa ibala. Sengithembe wena, ngingedwa. Washo wathi uba nami uvusi ebuhleni nasebubini, kodwa uphi manje udliwe indimbane zaseGoli konke namagundana akhona. Oh yes Lord, Nkosi yami, ngiyacela Nkulunkulu wami umbuyise uvusi, ngoba impela nje ngiyahlupheka ngingedwa. Uyazi angisebenzi, yebo kumeyifaka imali, kodwa ziningi izinto uvusi efanga ngabe uyazifaka empilweni yami ngaphandle nje kwemali. Abanye abafazi bayajabula, mina what about me? Oh Lord, yes Lord. Usuhlala isikhathi singanani la wena? Nguze konke. Hayi, ngiyalingwa ke manje. Yazi ngiyalingwa. Ngakutshela bhokuza ukuthi uyalingwa umphazamisa uma ngithandaza. Ume emnyango. Kanti ayifundiswana esikoleni umthethweni. Esikoleni asifundisa ukuthi ubongqongqoza amogeni. Sifundisa ngezifundo. Hayi angaze kuzokunjani uNkulunkulu wami. Awu. Sivusa ingane mihla namalanga Nkosi yami sizisikoleni. Kodwa imphumela yile ngithulayo. Kodwa ngonani? Uyazi bengikhuluma bokozana uNkulunkulu ngithi Nkosi akangibuyisele uvusi uyihlo ngoba afuni ubuye eGoli. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi akwenzeki. Kodwa ngizokala isikhathi uma kuphela nje inyanga ezintathu uvusi engabuyi, nami ngizifunela ukuyindojiyana ngiyaqoma. Nawo ucabangeni ngayo. Uthi ngicabanga ngoba uyabona ukuthi phela Nkosi yami uyihlo wayeyisoka wayeliqoqa ulimi lekhulumi. Wayeliqoqa uyabona nami ngachazi kabandla kanti angazi ukuthi ngizifaka ujoko ngiyalekile. Kodwa yabona ke okwenzekile sekufana nodaliwe. Kuzomele nami ngithathe izintambo ke manje. Ngizibambe iqine ke manje. Ngikhuluma ngento engiyifakile. Ngibe musha ukuze phela nami ngizothola uvuso omusha. Ngoba nesiphukuphuku lesi esanginikeza wena. Angihle ngiyalinganisa. Cha uyala motha uhlukelinganisa. Uyala mosho njalo usuthi motha uhlukelinganisa. Ngoba phela nami ngumuntu nginemizwa wengane. Nginemizwa nawe uzoyi understand lento uma sumdala. Usumdala kakhulu wena manje phelile. Give up. Ungayaleka webantu. Ungayaleka. Give up kanjani? Give up kanjani ngempela? Kanjani? Abanye ntangayami bedla impilo mina ngihleli. Hambe uyophekela belungu. Hayi ngicabangile wena. Hayi ngicabangile serious. Angi-understand. Ngazi-ke na ngikusiza mbuphekela belungu. Chef. Udlala ngami. Uthi ngibo wazi kahle bhokoza ukuthi mina angifika ngisho kwamatikuletshini. Ngangazwani nombombo kathisha ngoba wayemethi 1 ngithi 2, athi 2 ngithi 1, afuna ngiyepha mina angifuni umuntu mina analoku engitshela izinto engazizwa kahle, angifundise ngento engezingisize ngalutho. Mina waye ngesikoleni. Phela uyabona isimo asifani, izinto ezingena zakudala. Sikudala kuthina wakusekhona uyabona okusengabadlululo kakhulu yakadeti. Ufunda ungazi noma uzosebenza yini. Siya nje phela esikoleni sofunda isibunu. Kahle ngina ukuthi yini isibunu nje umntanami Nkosi yami esasingishaya lapha esikoleni lapha eAfrikaans. Ayinzima kakhulu. Ngiyanizwa nje ngikhala ngeMaths. Hayi anazi lutho nini. Mina ngikhuluma ngeAfrikaans itezovete ivraba. Uzolibele. Wangijaji. Ingawo ngayeka nje esikoleni ngaqoma uyihlo wangimithisa wangibale wangishiya kanjalo. Wayesebenza kodwa angithi wayofuna wona umsebenzi phindanga wabuya
akaphindanga wabuya manje ngistakile aphindanga wabuye nabantu abathi ngizongisiza-ke siyileke saya kunongoba wezulu lo wakhona ubonile nawe besihamba nawo wenzeni ngoba ungitshengisile izindlu engingazazi ukuthi ngizophuma ngibhekephi sengicabanga kufanele ukhumbule ekhaya yini manje uyabasiza nje abantu nkosi yami asina choice because asina choice ufuna ngenze njani ukhumbule ekhaya ngenze njani ayikho phela into engayenza ukhumbule ekhaya uzosiza manje wayanda size singithole lo bakwabo Ngikhumbula ngathi ubaba angisho ukuthi ngiyamkhumbula njani kube yabona ngidwa la ngazi ukuthi usukubezi babakho ngale nto awuzi umthetho wakho lokuphelisa hawu awuzi umthetho wakho ngiyafundisa inhlonipho uzogcina umbiza ngobaba hawu futhi ngisathandaza la usuphuma ngaqedi wena ungiphazamisile nyakazi hamba udlala izingane ungalaleli ama-conversation abantu abadala uma unyoka usakhuluma nonkulunkulu uzokuyeyi hawu nkosi yami uyayibona usizi engibhekene nalo nangu nkosi yami ubhokoza nkosi yami umntanami uhluphile akahloniphi lo mntwana ubiza uyise ngobhaka umbiza ngamazi nokumazi oqala wahambe sele ihlule eswini kodwa nje indlela angamfundi ngayo mhlawumbe nkosi ingako nje naye nkosi yami uvuse ngabuyi la ekhona kodwa-ke akusenani mangimthole uvuze uma ngingamtholanga noma ungaletha omunye nje uzongipintsha-ke esikhaleni sakhe noma ngayindoda-ke nkosi yami eshadile akusenani amen hayibo fano ungangitshele buka la bayafa abantu hawu nkosi yami baphela bonke emanzini kuhlekani wena hayibo ngoba phela bayafa lo niyasileka kuhlekani ngempela nenziwe ilima nani niyavuma ingazana ngithi uyabona ukuthi abantu bayaphela phambi kwethu engabe sihamba siyokhuleka njengamanje wasiza uMandela wasidedelela ukuthi sikwazi ukufunda buka sesiyazi manje abelungu bazama ukusenza ilima siyazi thina nina-ke niyabhayiziseka awubona nje AI ne awuyibona noma ngabe kuthiwa yini kodwa into eyenzakala la amanga lawa amanga ngoba uNkulunkulu wami bafa uyabona nje nawe bayakhala abanye yibo abanye abantu laba angazi lento le bayenza kanjani kodwa nje basobe kuyinto engathi yindlu nje kanje bame lapho kwendlu khona iy'ndwangu amakhamera kuyashuthwa lapho wena uyobona ngathi abantu bale emahlathini bayafa abanye bale emanzini benzani ayikho yonke leyo nto uchaza ukuthi senziwe bakwenza isiphuphu nje labantu lapho kusho nje wami ngenza isiphuphuku hhayi-ke asibakwazi ngoba benze-ke nawe benze efano ubenze isiphuphuku nawe batshengise ubatshele lapho angazi uzokwenza kanjani enzeni manje angazi yenza noma yini kodwa ngifuna ukubona babone nje akudlalelwa kumina yenza nje nawe ubone ukuthi wenzenjani badlalela kwena nje ngoba bona bebenza abantu iy'lima laba abazoyenzeka manje nawe wenzekile mina ngakufaka kulayini ngakuqondisa manje pho yini uwini ozoyenzeka benza mina isilima bebengenzi wena bebenza abantu abazoyenzeka manje wena wangenzeka ngoba ngizokufaka ngingakufaka kulayini bayifaka la ifoni yami ngicela ifikele yona wena ngithi ojoyina lezi zinto zamanje lezi zizabantu abasha ngoba wena umdala ujoyina o-WhatsApp manje wena o-TikTok wenzani uzubona into engamele TikTok akusho ukuthi ngifuna ukuthi bafake lento uqala lento le destroy namehla akho la ugcina ungasaboni lezi zinto lezi ubuqolozana nefoni ugugile umngaka cha lezi ibonga ungangizwa ifoni ngisane mobisele ungangizwa kabi kodwa nje iqiniso lengisho uma usushoke letha kodwa nje zonke lento ezenzeka kulento angiyifuni ziningi zivela la namantombazane enqunu ufuna wakhiphe wonke ngiye ngiwabona wenzani uyaphi kulezo zinto lezo cha bengithi ngiyangena lapho kwavela kwathi hawu uNkulunkulu wami ngathi bathini nje abantu abashade nabo bonke labantu benza into enjena elona-ke lizwe hawu uNkulunkulu vele ufike nje uzosibulala sonke iqulekisa into engekho nje angeke ngisaphinde ngiyibone lento engiyibona la manje mina ngingena phi phela mina ngizamile mangazamekanga ngingena uthi ngibone ngifuna ukuphosta ngibuze egrouphini ukuthi bayibonile lento wosususile vele uthi hayi-ke nakho kunye lo mthakathi-ke lobu yabona lobu awuyibona
ungasho nje lamakati akhuluma kanjani wabuke azagqoke namasudi manje khona ikati engadansa nje lize ligqoke lidansa lenze nje yabo uthenzeka isilimo yonke into inesiqalo fana yonke into inesiqalo bakwenzile nakho phambi kwami liphi ikati ngitshe lambi liyephi ikati hayi la ekhaya kwenzi lokho bengifuna ukutshengisa ngingakwenza lonto ikati khona ikati elime njengomuntu libe lingaka likhona no yabo lezi zinto zenu zizonithakathisa lezi asilungile zidinga ukuthi zonke ziqoqo futhi ngizobatshela nasebhukwini ukuthi ngibatshele manje baqondise kubafake line ukuthi ubathe ngisuthi ukuthakatha kumbi kanjani ngoba usudlule khona ungabe ukhuluma into ongayazi yokomelela umdala ukomelela uthi khoqe thula-ke ngikhulume nabo lapha ebandleni phela egroupini yesonto bangenza no-admin amenwe bazalwane lalelani ngibona isigaxa amakati ekhuluma yenza leyo nto wena hawu kanjani manje yini into enza hawu ngifuna siwaqoqe onke lamafoni usanganela abantu manje nabo ufuna basangane bafane njengawe ngeke sikuyenza into enzayo kumele ngenze something uyabo esontweni ngifuna ukuthatha i-mic ngiye lapha phambili ngifike ngibatshele bonke ukuthi abaphucile izingane amafoni siwathandazele ngoba gcwele wonke lo sathane lo hayi suka mani hayi wefano awulengana yizweni emadlibeni hawu nese ngifuna ungibhalele la kuThembeni yeso umchazele ukuthi ingubo yami izobe injani uyangithi ingubo yani manje ingubo ngiyahamba phela uyaphi ngiyala kubhejela khona amahashi ngiyala kubhejela khona amahashi ayikho into ekuthusayo sihamba nje ayibo lafizwe sizani ibulawa yini izwe ngoba mina angeke ngifake imali yami lapha usenza lezo zinto manje nawe cha ngiyazi ukuthi iBhayibheli alikufuni lokho kodwa ukuya kwethu lapha inhlangano yomama siyayikhipha nje ukuzikhipha nje nesifuna ukubona nama celebrity angithi uyazi kona yini leyo nto le ini manje leyo nto le ngiyazi kuhlale kwenziwa lo nje ngonyaka bayakwenza nje abantu awukazi ubone kuyavela na TV nakumalokho njana nakumabona ukuthi begqokene ingubo zabo nathi siyakhona ke ibizwa kanjani into ngoba ngiyaza ibizwa ukuthi ubhejela amahasha ayikuthuki ubheje yini nawo le yini nawo angazi ubathe nje la kubhejela khona amahashi ngavuma ke nami kodwa ke ijwayele ukuba ngoJuly kusekude ingakho ngithi mina ngifuna ukuthi abe ngithungiyele uhlekani ukhuluma nawe uyahleka hayibo ushitepe July yebo usho njalo lo mfana wakhona uthe itepe July yini nihleke naye uhleke kanje kade sikhuluma ngize ngambuza uyinila indaba zabantu abadala ngiyakhona ke izinto ongazazibuka nje wanene ukuthi hayibo uyaqala kona ukuya lapho noma awuhlekisa ngami yebo ngizobe ngiqala vele kodwa phela ke akoni angeke size sibheje ngoba uNkulunkulu akafuni lokho uyobuka nje ihashi nomuntu walo uyashi nomuntu walo sijabule sishaya izandla sikhulu ihashi nomuntu walo phela ngithi umuntu ufuna ngigijime lo yayibona lo nto le kodwa ngihluleke ukuchaza baboza into ongazazi sometimes bese ngiyakho isidingo bese singichazele fano wena into emeli uyenze labe kumele ubhalele into engiyisho ibhalele intombazana phela lalela uzoza ngami ukuthi ngifuna ayenze ama details yabona njengoba ke ubhejwa amahashi ke ubhejwa amahashi lapha ngifuna awenze angithi nawo lawo mahashi la ukomela bu 4 minutes yebo ukuhamba kwawo cha kuyadependa phela kodwa futhi noya nje uhlala uze kushawo 1 wazi kanjani saqala ngasikhatsini phela bese ngibuza nje ngifuna ula umsila la ingubeni yami anginawo kama hips ngifuna ingubo yakho ayikhanda ibe nama hips obani futhi lama ayikhanda ibe nama hips kodwa lemsila lemsila lo sehashini ongazi amabhondi ngifuna kube la angenze nesigqoko esinombombo oyashi la ibe pop tube sivele ingalo
usangane ngaphandle ubhala la mina ngifuna ngibhalele lokho. Ngeke Uzoyibhala ngithi into engaka uzoyibhala ngithi Yini njengoba ngisho ngithi ngiyakutshela uzoyibhala uyithini. Hayi awubhaleke. Ngosuqeda ukubhala ngifuna nami ngeke ngiphinde. Hayi ngiyangisanganela nje. Wefana no wena. Umthetho wakhona uyifunani ngempela wangifunani. Uke wasondela lapha eBhayibhelini lami. Cha ngingakasondeli. Kodwa ngeke phela vele imili inyawo ibaleke iyosithela. Ingathathanga umuntu. Mhlambe sisingabuza ubaba umdala. Hayibo kanjani? Ngoba la ngifake wena nje. Ngifake Bese ngikhuluma according inkulumo yakho. Wena uthe mhlambe sivele yameli inyawo yahamba. Sengiyasho wena mhlambe sesingabuza ubaba umdala. Angithi ngisho ngichaza lokho mina ukuthi ngiyifake eBhayibhelini ngavala ngithi ngiyayibeka phela ngiyabuya nje ayisekho ngokuya nje ngadini kuvese ba angazi phela ngivele ngafanga ngicimbe mhlambe ngifeke kwaba seCorinthian maye kaJuka John bayithathile obani bayithathile abaseCorinthian hayibo kanjani ubona ubathemba kanjani uzokubeka imali ubathemba kanjani angithi abase umlando uNkulunkulu wami yini ubhemlele imali kona imalini le malini ngifaka u20 hawu usungakhalela u20 inkulu kabi leyo mali inkulu kabi leyo mali hawu ngoba phela bingeke ivele mina ngiyayidinga thakatho uzoyithola kanjani ito ishuthi abantu bezwa ngawe lento abakhuluma bengazazi mhlawumbe nababona ulali ngani lalo ngala lebusuku yini usukwenzani isuke ngithanda zangithi mina ngilala ngale kwa12 ngoba so umthandazo usebenza kakhulu mangezathi 00 uthandaza wena ukuthi mobuye usujulukile uyakhefuzela sana ukuthi uzophuma ngathi nje ubona ukuthi ngijulukile phela banokhuluma nenkosi ngojuluka athi ubugibela imfene masukuyi mahlupho umuntu awu angithi abanye baya emasontweni bazibhaqindwe phansi bahayisa kodwa mase kuyimina sengiyathakatha ngikhethe iphile emasini hayi yovela ko cha yisho nje ukuthi uzophuma esihlokweni yisho nje imali moyibolekile uphela uthi cha hayi ngithathile ngizoyenzani ngeke ngazi phela ngithi nandla nepin top nganibona ngilanga ngibuye esontweni nabangani benu ngibeka amashumi beko 2 bisho ukuthi ubani owinile lezinto lezi indili ngalezi zakhona ngenze kubuyithathile asazi nalokhu kwamasondwana ungathi amehlo kuthiwa yini lezi zinto zeni enzithi ngithupha lezi niyongena lapha nibeke nezidini zona lezo zinto lipharala kamakholwane ojayele ukuliphakela la zangilisondele eBhayibhelini hayi bo kuthiwa sibusisande esiphawulo nesamukelayo angeke azasondele eBhayibhelini akazi nokuthi yini leyanto uzolenzani ngoba iBhayibheli nje angizokwazi usho ukudayisa wena wedwa wazi ukuthi imali yami ngibika lapha ufana nje la uyayithi yahlala ngamahora ebuka wena ubhizi awungaphandle oyi mina odulisayo angisho kodwa usudusile lapha engadini wenza lezi zinto zakho yena usuke ehleli lapha ngenzela akasondele eBhayibhelini mina ngamphile angeke uyayicela imali ngimnike mayifuna njengoba nawe ngenza kuwena angazi namhlanje ukuthi imali isihlelile hayi bo utaba ngena ngeke uwazi uzongithatha kubeke mhlambe ngokuzayo nje nawe ubiphaka uqala sisebenza siphila ngempesheni ubhizi phakalela namaphara la iqolo la angibini hola impesheni la nami phela ngiyahola iqolo awusuka imali encane akwazi ukukhanya ngemali encane kanje ngabi lo 500 bani into engekithenge ngisho i-tip of gaze uzongikhalela leyo mali isisu sami uyasigcwalisa siyagcwalisiswa noma wena isakhe sigcwale hayi mina sigcwalisa mina ngigcwalisa yami ifyone bani yami ngiholayo ngathi usakhalela u20 uthi usangitshela ngo2 bani usakhalela u20 ngeke ngawukhalela imali isenti phezulu yesenti intenga yomnotho utshekile nakho nje umanginyuka ishumi emakhumbini abantu bathukuthela bagwanoni wabo imosha ngo20 imali uyifaka ngaphambi la ayikho la angisayifaki ukeka phela imali ayisafaka lapha even ebeleni ayisafaka imali lapha akulutho ngizothandaza ngizothandaza bomanje ngingosha namanga ushaya zakho ngibonise nomuntu othathe le mali yolkenizo noma kuthiwa nje uNkulunkulu sithathe le mali yolkenizo kubona isitshontsho ngibona uma singena izulu uzomenzani lo muntu
Wabona naye kubona nathi hawa umntana hayibo efana wenze njani wahlala kabuhlungu kangaka uyagula yini hayibo wenze njani uphethwe yini isisu i-depression yani manje le ukhuluma ngayo awushongo ngani bengizokwenzela amaphanado noma ngikwenzela i-med lemon ngimele ngamahlaya nami ngiphathele into yami ngizomtshela amahlaya ile nyongo lenishoyo ile angazi labo student badlayo inyongo yani iyona le banga le depression angithi mina nikhuma noshukela yithi eksene emini ntambama niyahungoza manje ngiqeda nogesi wami yazi-ke mewutshela depression idalwa yini ile nto le yakho yokuthi noma into incane ngakho uyenzile enkulu usuyoshawutha ngesilale manje endlini wena hayi size siphumule emasiwambile wenze into zakho zobusuku kuyimasiphumule hayi bo siwambile wenze le nto zakho ngiqala nokuzwa into enjalo ukuthi khona i-depression nanokuthi ibangwa yileyo nto angikaze ngizwe mina ngumuntu wadokotela akaze angitshele mina ukuthi context depression uzomela ubhumphalaze ngenze kube ile nyongo yakho akho depression nje la angizwa lento ekhulumayo angizwa ngempela futhi noma ile ayikho into ongayenza cha ngeke ngenze into kumele ngikhiphe le depression yakuwena niyithatha phi lezi zifo fano angithi ngishela kwasani anibheki idudla ilenda wazi nje ubhudu ngeke ungabe ne-depression ngeke ungabe ne-depression kuzomele nje kunale okay angazi phela kungenzeka nakho lo-COVID wafika sigazelele mhlawumbe nale depression izoqala ngawe uzongithelela ngegazi kuzomele ngifake amaglavu nesifonyo konje yini kuzomele ngifonele okay kumele ngifonele ulomu fonela bamanje une-depression angithi ngizama ukukulapha ngenze kube depression akuyona into esicabangayo umoya nje umubi umele siwukhulekele amen awu yebo baba amen sinenkinga ke lana ehene umntanami ke ufana usevele wavuka ekuseni wane depression yebo hayi uyena phela ngitshelile ngibone nje engabuki kahle ngambuza wathi hayi depression uthi futhi idalwa yimina ngaxaka ukuthi angikhumbuli nje mina ngumuntu ophehlana nezifo okay hayi mina kanjani amen igama lenkosi malibongwe hayi ke ngathi izinto zihamba kahle uthi umfundisi hayi lento uzodinga ukuthi uhambe uhlala naye phansi ukhulume naye sikhuleke okwamanje ngabe sikhuleka nje okusho ukuthi singavala amehlo mina ngeke ngiye lapha esontweni ungalingeki ngobani kuzomela uyeke esontweni umfundisi uzomela ayikhiphe ngomkhuleko lento yakho ungalingi uhlanganisa amanzi neparafini ungalingi uhlanganisa amanzi namafutha namanzi hayi othi ngicimezeke mina ngifike Nkosi yezulu nangoke ke usevele nje wane depression ngicela uyikhiphe Nkosi ngithumela izingelosi noma ngabe ungathumela nhlobo nengelosi iyanda sethenza liyanda ngitshela iyanda iyanda Jehova hawu iyanda awuzama ukwenza ezinye izinto ngiyacela hawe ma amen baba amen uthi iyanda ufana we-depression gijima Yebo ma azisengishayelwe labantu laba bamshwalense la bangitshela ezinye izinto nje ezingazazi awuthathi lento uhlale phansi ubambe la bathini phela mina ngibe ngingasazi isingisi kahle amahlami bathina uchaze ngibona imali ebhaliwe la bathini bathi ke labantu laba abo khona imali oyikhiphayo njalo makuphela inyanga noma uhola impesheni uyayikhipha le mali uyikhiphe ubanike bona mhlambe nje le mali ihamba ko mhlambe sothini kuya ngokuthi ngibangaki yabo
Basho kusho kanjani kuya ngokuthi nibangani. Njengoba sibabili thina incane. Incane mhlambe nje ngabo noma 500 mhlambe. Njalo nje 500. Ebese ke mawumhlambe angisho ukuthi uzoshona ungangizwa kanjani. Mawushona yabo sebezonika mina mhlambe malunga ngo 70,000 kanjalo. Kodwa makushona mina bazonika wena mhlambe u15,000. Hayi ngeke. Yini manje? Hayi ngeke mfana nini hayi ngeke unisengiscammer ke phela manje. Why mina ngithola imali encane kangaka? Usikanya yimina manje. Kwami ngitshela nale mikhuba le. Mina bengithi mhlambe uzothola 50-50 manje. Hayi futhi uzongeke ngikwazi. Why wena uthola imali engaka mina ngithola incane? Incane phela imali amakinati ngeke izilast ngisho inyanga ezimbili ngisebenzisa. Wena ufuna uyisigqili ngami. Phela mina kuzomela ngiyifundise ngale mali le. Ngiyigqokise ngale mali le. Wena uzobusiza na impatient ngaphezulu. Uthola uphinde uthole nani. Nengiroba ke la. Yabo le insurance yakho futhi wena waletha mina emhlabeni angimini waletha wena. Wena manje ukuthanda imali kangaka. Asho niyoze ningasizwa nje. Ngathi ngangithanda ukuletha emhlabeni. Wena ngangumnandi, ngangi-enjoya. Ufunani pho la ukuthi Ngiyakazi ngoba iphutha. Kodwa yabona le mali leyo ngenzisa yona. Wena ngiyabona ngathi ngabona uyisigebengu ngabona. Ukuthi uyisigebengu. Ufuna ukuba rich ngami. Isigebengu wena. Ngeke imali enga70 kodwa mina ngithola 15. Hayi ngeke. Ngeke. Hawu. Uyabona wena nje ukuthi uyabona nje yabona udlala ngami wena. Hayibo kahlela mina ngithi ngiyasiza. Usizani? Umfazi. Ungasho njalo. Ngizonginyathela wena batshele labantu ukuthi akube u50-50. Nami ngifuna u70 kule mali. Ngeke mina kanti bazokhokha la ngoba imina. Ngeke imina okhokhayo la shuthi nami ngiyawufuna u7 ngifuna u70. Esika sithole 15. Lela ngoba nakho ngangathi ngizala yaphuma yonke yathi fuqweni. Yaphuma ngempela. Ngeke ayiphumanga. Lento ngiyayazi ayenzi sense. No uyazi. Wena ungavuma yini? Ayi ngithi ususecasweni zami. Wena ungavuma yini ukuthola 15? Ayi ngithi mina ngumina. Wena uyimina mina nguwena. Ungavuma wena? Phela mina lokwami kuyasebenza phela mina lokwami. Kuyasebenza. Uyabona njengamanje njengoba ngifundisa ngenzela ukuthi mase ngimdala ngihambe ngotshela uhulumeni ngithi akahambe ofanele impesheni yakhe ngoba umntana wami siyasebenza. Wena uzonginika imali njalo ngenyanga noma 10,000. Phela funa umsebenzi uthola mhla ngifile lonto le. Hayibo ayithi nami nje akunika imali zesikhafi esikoleni musuku uzodlala isihlanu ngizosenzana isihlanu mina ngizosenzana isihlanu. Isihlanu ngizosenzana isihlanu usithathelana ngizosenzana. Hayi hamba la nyakaza ngeke ngidlale wena. Abe ufuna isikele nabantu bezongikhuthuza mina mhlawumbe futhi wena letha leyo vele ngizokunyeka. Hawu sikuyabheka vele ngikade ngabona vele wena uthatha lezi zinto zakho uvele le mali ufuna iye wena. Yabo wena hayi i15 hayi suka man. Hayi webhokoza ubani ulavi man bani lo phone nayo meres. Hayi ke mamthembu ngiyakutshela. Avule wayithatha yonke imali estokfela waphela nje ngayo. Ubona nje azikho imali ziphelile kungenxa zakhe. Alright. Hayi ngizobe ngifonele. Yabazantu abadala. Yini uyapho neqoko ngithe qande ekseni. Iqanda likhulu futhi basizongasebenza. Singahlile kuphela njengoba udluza ukhotha ibhedi ngihambile. Hayi xa yes vele bengizopheka vele ngizopheka mina la ekhaya ngipheka nini ngicayike yazi lonke usuku ngicayike uzana usaka imenshina lento kodwa ngingayithatha nje ukuthi abantu nje
Yona nelithanda nje iBhayibheli. Konke impela ngeBhayibheli banigoqa baniqeda belungu. Sigoqa kanjani ngoba yonke into lapha iqiniso limsulwa mntanami. Njenge example yami nje. Ukubone ngephasika. Nina niyahamba niyocula ubusuku bonke nigida ubusuku bonke. Bona benze njani? Bathatha imoto, bathatha ikephe, bahamba bongcebeleka. Nina abelungu laba balikhanda bona laba ngeke bena ba respecta kakhulu izo respectwa yinini. Laba balikhanda bona ba respect iqobo. Ubona akusho into ofuna ukisho bawuthatha nje umhlaba. Chaza ukuthi yini lo ufuna ngitshele yona ngempela ngavele ngesindawo. Bathatha phula ngaba leBhayibheli. Ngazi kuthiwa latholakala ematsheni ngokwabanzi kanti babeshe abaprofeti bakudala nje kwathatha lokho nababhale kwahlanganiswa kwaphuma iBhayibheli. Wena uyayikholwa le nto le? Awu ngiyayikholwa ngithi nawe uyayikholwa i-dictionary kodwa awazi yabhala ubani. Awubazi abantu ababhalwe lapha kodwa umhlanga amagama kwa science leyo. I-dictionary akuyona imvelo. Into angazi nami ngachazelana ngani kodwa iBhayibheli phela into eyimvelo ngisho kahle. Uyakholwa ukuthi imvelo. Imvelo. Okay, shuthi imvelo. Babhale kona lapha ngithi bathi kumele uhloniphe umthetho kaNkulunkulu. Yes, njengoba ungayihloniphi imithetho. Njengoba ungakwenzi, angizawukwenzi wena. Hamele ngikwenza ngoba vele ngiyabona basenza imali abelungu lapha. Basisiqambe. Ngoba simsaba uNkulunkulu nabe ngamsabi. Sine semsaba. Yini lo awungichaze yini lo ufuna ungibuza yona? Ngoba kusukela uNkulunkulu yena wadala umuntu wathi asizalane sande. Manje ufuna ukwenze kake. Abanye sebekwenza ngendlela erongi. Manje uthini? Bona ngithi bayazala. Ubona ubani nobani ubona labo ubani. Adam noEva phela labo oqala bakhandwa. Bazala ingane. Yes. Lezo ngane futhi nazo zaphinde sazenza yabo. Hayi wena. Njengoba sibangaka nje sigcina umhlaba ukuthi izingane zomuntu oyedwa le izingane zabantu ababoza abazali ababodwa. Lapho. Angikhazi kodwa kumele ngisenjalo nje. Phela uNkulunkulu efuna ukuthi kwenziwe njalo. Awushayela umfundisi wakho sizoyena. Hayi no wangifaki lezi zinto zakho mina. Umfundisi wakho sizoyena. Hayi ngicela ngathi Yesu kwafuna ubuze yena uye esontweni ubuze yena. Angisoze ngami lapha eyibo. Ufuna ngitshele kahle ngitshedwe ngiye lapha. Hayi ngisho ukuthi nami angazike. Angazike. Nabona lento ngibuza yona angiyizwa. Awuyizwa kanjani? Angiyizwa. Wena ufuna uhambe uyokwenza isikole. Yabona nje lento oyishoyo angizwa hambe e-library ukwenza ucwaningo uhlukane namphansi. Yima library wenza ucwaningo njengezinye ingane. Hayi singani vele usuqalile. Hayi bathi ngifanele uthembile. Hathi nami kakhulu kabi. Hama ngifuna ngize ngisho ngiyakuthanda. Hawu. Ngiyakuthanda nami. Uthandani? Uthanda yini uyithandayo bufano? Engabe ufoka yini letha man. Hey, lalela last duet ohluka nengane yami sisatha nendini. Hawu uyayivala. Akana nhloniphe njalo nje. Habi. Uhamba umosha imizi yabantu nje. Hayi unomuzi uthatha pho wena. Umosha imizi yabantu. Umuzi siyazama. Ngiyathanda. Awuzibheke nje kwesamba oqala usondliwa. Usathengelwa nemanda. Usafuna imali eshumi esikoleni. Uzongitshela efonini hayi ngeke ucabange kahle. Kuzamela ishintshe yonke lento. Ubani na velo? Yebo mntanami. Thula fano thula. Lalela uma ngafano lo. Ngifuna ukukhuluma nonyoko. Hey nama nguthi ake ngiyazi ukuthi ukhona mani. Ngiyeke wena mani ngiyeke. Ngifuna abantu. Ubani uma wakho wena? Hey ngiyeke. Ubani uma wakho? Oh. Sukuyithanda. Ngiyamazi ngisonta naye. Bye. Ngiyeke. Yini wena? Awules. Ngiyamazi lo mama, ngizomfonela. Angeke ngidlale wena. Ngithanda nje izinto.
Ayi, ngibona izinto zenziwa ile TV. Kumele ngibe lapha ngikhumule yenza okwenzayo ikho inkinga, yenza okwenzayo amandla akho vele imali yakho, yenza okwenzayo asisenendaba. Vele ngizokwenza. Kodwa soze sayeka into esenzayo. Impilo. Impilo yani wazini ngempilo wena. Impilo. Iyona mpilo-ke le. Hawu mangavele ngalinyelwa amakhwapha nemlenze nezandla konke. Noma ngisho ngalinyelwa ubhozo. Ayikho inkinga. Yazi wena ufuna ukulalela ngisho. Ngakutshela ngathi hlukana nalezinto ozenzayo. Awufuni ukungilalela. Lezi zinto ozenzayo. Ile phone. Mhlana nigolozela mhlala amala. Wayeka lokho kwenzayo nawe nikuyaka nelokho kwenzayo. Ngenza nini khona ungithile ngenza yini le? Ngiyeke lento engiyenzayo. Yeka into eyenzayo. Thakatha. Sengiyethakatha manje. Wena wangitshela uhlale ngisho ukuthi uyathakatha. Uyathakatha. Ingane engeza. Yizo zonke lezi zinto. Awuthakatha. Angazi ngibona ngigijima ebusuku. So sigijima nawe. Ungangifaki mina lapho, ungangifaki mina lapho. Mina umuntu ofuna kwana ngibheka ngesinsango so sigijima nawe. Wakushiyeleni ubaba? Hayi angazi ngithakatha kakhulu. Wena kwazi wamgcisha imitho bese wadla imali yakhe. Lo muzi wonke imali yababa le. Hawu. Wena uyasebenza? Kwakumele phela kube pho wakha ngani umuzi ungasebenzi. Kwakumele ngidla angithi wena. Angithi waletha lo nto ngenze njani? Uyadla nje udla. Uphi yena kuyimanje ngithi ule goli nefebe. Sawubona wena mkwena. Hawu ngempela usheshe bo. Wena hlukana lento zakho. Ungamenziki into zakho le mama le. Hayi sika mani. Leyo phone ngiyayivala. Ngizohamba ngelapha esitolo ngisayikhokhela ngifuna ukubona uzohlala nesigubhu. Awode ngizowenza ithathe nayo le phone ithathe. Ubona uzohlala nesigubhu esingasebenzi. Hamba nayo. Crimson sky breaks across the white plateau.